ukuthi sikhulume ngalo Yebo. ngoba uyazi ukuthi ngisasebhizi nezinto zami angithi. Yebo. So ngoba ngifundela ukuba unesi and uyazi ukuthi kumele ngifuna ukuba udoctor angithi. Yebo, So kumele yebo, ngiqedele iy'fundo zami ngale ngaphesheya Yebo. e-America. Yebo. So udaba bengifuna ukuthi silidingide kancane ke lelo. So angazi ngizohamba kulamaviki nje amaviki azayo. Ngoba benesiqiniseko ukuthi nini kodwa. Angikabi ne-sure because ngifuna ukubona izinto zami ukuthi zihambe kanjani. Yebo. And ngizokhona ukuthi ngihambe. Hayi konke sithina kungaphumeleli. Uyabona nawe ngoba vele ngoba vele ukuthi silungise umuzi yabona sikaqeda ukulento zokwakha so kumele ukuthi siqhubeke nokwakha. Sizohlala ngepeace. Ngajabulela mama ngawuhamba uphumelele. Ngabonga kakhulu. Alright. Ngabonga kakhulu. uNkulunkulu ngaba nawe yabona uhamba uthola umsebenzi. Alright, sithando sami akunankinga ke no. So ngizokutshela mase isikhathi sesi-right. Akunankinga. Lamove nawo ke ngizokutshela sesizosale sesikhuluma ukuthi ngihamba kanjani. Okay. So nje injalo sami into engifuna ukukhuluma nawe ngayo le. Ngoba bengiyenze ngikwazi ukuhamba ngingakutshelanga futhi. Yebo. Akhona ngijabula ukubona utshelekisana nesikhathi nakho. Sibone ukuthi sihlela kanjani. Ngoba ngitshela ke ukuthi sengizozwa ngami ke. Yebo, noma solungile sobona ukuthi manje ngakho sifikile ayinankinga. Okay, sithando sami. Ngoba uhamba umsebenzi wakho. Okay, awuthi ngikwenzele kuya ngasethule ngoba baba. Ngabonga mama. Okay. Ngabonga masithandwa. Love you mama. Love you, baby. Baba. Yebo mama. Uyakhuluma ukuthi besikhuluma ngana ngithi. Yebo mama. Indaba yokuhamba kwami. So sekuyilo lelanga leli. Sebefonini ukuthi yabona sizohamba. Sekuyilo lelanga sebefonini so sekumele ukuthi ngibe indlela. Hayi akunankinga sithando sami. Akunankinga mama, akunankinga. Ngiyathemba ukuthi uzohamba kahle. Soba le ndlela enhle kakhulu. Hayi akunankinga. Okay baba ngicela ungenzele enye into ke. Yebo. Ngicela ungigadele umntana wami. Ngiyacela baba. Ngicela ungigadele umntana wami. Sokwenza njani? Sokwenza njani? Thembisa siyazi. Ngeke Ngikhumbula ngiphoxe. kodwa. Into sengiqale manje. Ngikhumbulile manje. Ungakaphumula sendlini. Akukho ngendlela. Umsebenzi. Umsebenzi. Nakuthembisa mntana ngizosala naye kahle. Umuzi wakho ngizogcina kahle, ngizosala right. Akukho into engizoyenzela. Angakuhluphi ngoba kuyezwa naye. Akezwa. Ngicela akakuhluphi. Bayakuhlupha nje. Efonini. Awusikhathi esingathi lapha khona ne. Ngiyamthanda. Love. Ndamthanda. Mali, woza ngane yami, woza nebheki yami. Yeza ma. Yes. Sekunjalo mama mina ibheki. Yo mama ngayithi. Ngiyahamba ke manje ne? Hamba ngicela usale uphathi babakho kahle. Ngicela ungamhlukumezi. Angihlukumezeli. Ngani ngihluphe uyazi mama. Awuzwa phela wena ngiyakwazi angithi. Ngiyakwazi ngane yami. Ngiyakwazi. Mama sokukhumbula kodwa. Mara ngiyakwazi mama uyabuya. Angeke esikoleni ngiyayo daddy, ngiyayo esikoleni. Angifuni ukuzwa. Angeke mama. Angifuni ukuzwa inkinga zakho. Okay mama. Sikubeke mama. Okay. Ngizwile ukuthi mangithini. Ngizwile. Ngiyangizani ngikhuluma lethi. Lokho kuyafeka uma ubuya esikoleni into zakho. Number 1 things ngiyenza kanjalo vele. Mama, we love you. Sande kakhulu mama. Sale kahle. La msale ngicabanga ngathi ngikapha mphethe ubheke.
Chomi umama genius. Hayi, nithatha imali kini. Chomi. America. Mama ufundile phela mama nurse. Hayi, imali khona ekhaya shem. Akwenzeki kuye America. Owami engakayi nokuye America. Owakhe sekayaya. Wayengisenza umama. Angisethi mona la kusumona lo Chomi. Hayi Chomi. Angeke umama khona umuthi enisebenzisayo kini. Khona umuthi enisebenzisayo kini Chomi. Ayikho lento Chomi. Cabanga ngenye indlela. Chomi. Khona into off la. Ayikho into off umama she's a nurse. Umama ufundile, umama uyakhona emsebenzini. Upapa uyabamba ama-piece job. Kanti kuyithatha phi ama-piece job? Chomi. Ayikho yabo lento le ayimele ngiyifuneka. Kumele ngifune information ukuthi umama kuye kanjani eAmerica. Chomi unomona ukuthi umama she's a genius shem. Hayi unomona Chomi. Hayi Chomi unomona. Chomi ngiyadala. Udlala kabi. Manje uzonke utshela abantu ukuthi thina siyaloya ekhaya. Chomi udlala kabi. Hayi Chomi. Sorry. Sorry. Chomi, ngithandi ukwenza. Angithandi ukwenza. Ungakhulumi kanjalo nami. Awubona kungusto silwane. Awuyazi maqhamu umjitsa vele kuba khona into ezeka phezulu. Kusazoshuba namhlanje. Asimuze. Ayasimuze. Sike simuze uthi. Kodwa ubuye esikoleni nakophepha. Kona impela. Yes. Machita. Hayi man. Wenza njani mntwana? Mncane Prazo. Yazi bafethu bekandlani. Mfethu yazi engisho ukuthi bafethu nandaba lokuhlala nabo gate labo. Nosipho nosihle bona laba ithola. Mara bafethu nabo siyaphasa. Mfethu basizo nosihle. Angakhetha hlane nonosihle. Bukana mama kusetha phakame kanjani mfethu? Isize kakhulu ndoda. Lapho le yanto yabengazi ukuthi senze njani. Kodwa buka manje mfana sihamba phezulu. Ngenxa yabo yasenhlana la mantombazana. Mara nami ngibona njalo mntwana. Yamazini mfethu yazini. Unancabangani bafethu? Ngathi ngangena kubona manje. Sabe sofunda. Yazini ufuna ukuphasa bafethu angifuni ukufela kulo nyaka lo. Siyofunda vele yikho. Yazi into enkinga fana kithi la. Umama lo kathi naye lapha endlini. Inkinga la kumele emsebenzini. America. Nise America izinto problem uyazangazi izoza kanjani yabona phela umama sengeke uyazi phela mina ethola imama siyabona la. Ona ke wena nyazi yabona umuntu lo njani abaphethe umama singaphandle la. Ukubona wona vela ayanandisa ngaphandle la. So yabona bayinti kanjani ngona. Ungayiziplan ukuthi nyenze kanjani ngoba lapha inkinga lapha la mntwana sekhulile mangafaka umuntu lapha mama kuzomtshela so ngifuna ukuphoxola lo mama so wena uthi ufuna yenzele plan ukuthi ngayenza kanjani ngoba uyazi umama ngoba mina nayi plan ukuthi ngaganga la so angazi mina ukuthi ngenza kanjani ngoba ngiyazi uyanandisa la Ezothi boso bakhe. Angifuna ukutshela manga boso bakhe ne. Futhi eqinile. Mina boso bakhe wena njani? Ukushela lo mntwana endlini. Mina dlana umntwana. Dlana umntwana wami. Dlana umntwana. Angifuna ukuthola ngikhohlisa. Ngiyathemba manweni Zidlele. angikutshela manga Zidlele umntwana. Zidlele umntwana. Wena dlana umntwana. hayi mina Dlana umntwana. bamba la Dlana umntwana. asenza plan ukuthi ngiyenze kanjani Tshela ukuthi ngibambe kanjani. ay fit Manandisa kayiwani. Kangazi lo mfethu. Angazi manandisa kayiwani. Uhlala bemthanda, uhluphile. Thando labanene. Tanam kunzalana. Baba siyafunda. Ngathini ndawo ngani? Kune assignment. Leza lezi. Daddy. Acho taphuma vela. Ngaphume nje. Come on. Afuna umsendinda. Kom. Baba. Wethu basani. Awulenza lonke mama. Kune assignment ngimele Awuthela ngathi akulenza. Fanele fanele. Zolisa bagana sithatha funa bagana. Come on. Ngitshela ukufunda. Wethu basani usami. Kom.
Abantu laphendile izela. Sotha phansi. Khumule imfomo yakho le. Phinda futhi letha abangane la. Phinda letha abangane la. Tell abangane bakho basesikoleni lapha. Afana lento futhi amfuni ngomona futhi la. Yakhumula. Iyafunakala kusasa. Sipa lento zesikole. Ubhizi ngabangane bakho besikole lapha unyiza uma ukhuluma la endlini. Amfuni futhi lento futhi iphinde ithole la endlini. Tell abangane bakho lapha. Safunda hayi Chomi Chomi yabo lento enzeka izola ngiyazi ukushilo na ukuthi sisekhaya sofuna Mara Chomi amsora ngithi ngishilo ngathi ubaba bekaphuza amabele ngoba nimbone bekayidakele na izinto hayi Chomi ubaba khomela ukhuze naye hawo ngiyaxolisa Chomi asixoshe ngiyaxolisa izolo bekushubile izolo azange sakwazi nokuqeda i-assignment yethu ezolo yabona impela ntombi imali singabisabi siqhubekeni konje sigcine silapha ngoba siqedane project ngiyakhumbula konje besika page bani akula ngiphethe imali ka page 16 page 16 Abona wena mfethu ne. Awunje. Khona kahle asihlezi ngishashaya mfethu umfaka estyleni kanti wena kahle kwena. Wamthatha nivela kahle imama sila ube nalo. Hayi mina busibakhe mina sanandisa busibakhe abafazi bayahlupha busibakhe. Abafazi bayi problem. Sona sizofuna kunandisa mfethu. Safuna uqala manje renovate busibakhe. Ngiyakuthola wona safuna ukuthi yabona ushasha. Safuna uqala renovate busibakhe. Abafazi bayi problem busibakhe. Bayi problem abafazi. Sona ambonise ke njama yabona njengoba yabona injibe ehlakaniphile kanti nawo namehlo amehlo nawo mfethu ithi nguhlelo izo zene izindaba mdaba mina hayi umfazi angifuni ukuthi ngithathe umfazi mengihlale nandisa ayi mina ngenza izinto mina ngikhona ngendlela yosho ngakhona angikhona azokutholela ungaba ngizokutholela mina ngizokutholela umuntu angathi uhlelekile mara ninyela phela lapho ukuthi unandisa khona yabona manje mina ngizokutholela umuntu ohlelekile ungawazi lezombophisa mngani wami leyi mina bengithemba manandisa mara wayo isomfaka so izombophisa lento lehlisa umoya mntakaba ngizokutholela wasabi ngizokusupply mina supply mara mngani wami khona yabona bona manje nawe uyakhuluma kodwa hayi mina ngi-understand mfethu ngani ufaka enkingeni uzomfaka emajele yazi awungawari unahlisa umoya phansi cool and relax mara inzima kimba ngizokutholela ngashashayo mfethu ngiyazi uma nandisa utholele into ethi nawe uma uyibhekile sozawubona ukuthi hayi ibhima ke leli wena umfaka enkingeni hayi khona sabijele mfethu nginazobotsha ngiyakusaba hlisa umoya phansi wona ushesha kakhulu somna ngikhona ngendlela osheshayo ngizokutholela njengalinye imama sele ukuthi manje nawe uzozibuza ukuthi umanandisa manje sengifakwe ezinye izinto kade ngabhekanga ukuthi uzongifaka kizo khona zokushayela ezinye izinto ezimcebelele ezimkhazi awuthi mina senzobona ke mngana wami ngabahlaseli kodwa ke mina ngiyithandi le game le angisomuntu onjalo le game yabona understand ngoyazi ukuthi idlala kanjani bona kudala unandisa mina ngikhona unandisa hlisa umoya phansi
Right. Right, ufunani uku-right baba? Baba, why? What's that, Baba? Baba! Ungatshela umuntu ngale nto eyisenzela. Dala. Abana lo mawakho ngamtshela uyazi ukuthi impetheni sokubulala. Watshela omunye umuntu sokubulala. Dala. Fariko, farame. Uzombuka mina la. One. One. Hey. Farame, ungambuk. Ungambuk. Bini uma kwazi ungambuka mina. Awuthule ngisela. Ngizeni. Cha umuntu wena mina lapha indoda ngihlezi la. Intombazana sela mama kunishile la. Ngishiya nawe. Wena. Ula phone le phone uzoyithola mama yakho uzomfonela kuphi. Zokhala ezebuye yena ukuthola ngikubulele wena. Gcwele information wrong wena. Mina ngibulale wena. Ngizothi ngikhona ukuphila. Ule information wrong wena. Ngizokubulala. Nyoko sambono wena. Never see your mother. Ungaphumula endlini. Ngiyaphuma manje. Ngiyabuya. Zokuphathela into eyifunayo. Phuma la. Unyoko wena usakhuluma naye. Ngiyakubulala. Qedile ngawe. Baba, why? Phuma kana. Unishiti la. Baba, why? Awusaphumula endlini. Yes. Baba, why? Phuma la. Yahamba. Baba, why? Baba! Hey. Uhlelo njani? Asofunda lephethe. Eyami le phone, baba. Phone kapani? Eyami. Phone yakho le? Phone yakho lokhuluma nefonini. Baba ngikhuluma lutho. Baba ngikhuluma lutho. Baba ngikhuluma lutho. Sazame wazi. Baba, why ungenza so? Why ungenza so? Baba ngikwenzeni? Wazi msizami. Ngikwenzeni? Baba ngikwenzeni? Phakama. Baba ngikwenzeni? Before ufe. Kumele bese ngijabulile. Ngizolitheni? Telefoni yami. Yini phone ufuna? Kamela. Telefoni yami baba ufuna wena. Sanibona baba. Awu sizolithini kahle? Siyaphila baba. Siyaphila na. Besicubule ukuthi besingamthola noSithi. Unosithi. Awusinini ke naza last time la. Yithini baba? So wayiniza njalo. Ubese ukuthi ngimthola noSithi. Athi ngathi uyothisa afuni. Tshela ngasazi la. Pho. Lento zenezi selizothola ke mhlalo ke seliza futhi lizofuna ubuhle. And zobe fuck sakhe. Dana nikhosi. Anzwana lo dot like her. Thibo. Lalela mfethu yazini. Sitoko sami nibuko zamsele ngale ndoda. Ifaniso yilanda ndoda Thibo. Hayi mfethu wena Wazi ngeke. ngako mhlawumbe ufake toilet ndoda. Hayi ungasho kanjani yazini mfethu olungise lo bheke. Hayi kulungise bani? Hayi mfethu. Lunguza wena hleze nesitina. Esakho phela. Hayi mfethu. Lunguza wena. Uphusabona. Nazo ndoda hayi ndoda. Namshila sephansi umuntu. Hayi mfethu yazini ngiyadinga sihambe ndoda sami. Khamba wena phambili. Mna
mina ngikhola. Hayi, lo baba loya. Hey, Hayi, lo ngitshala baba. ngebhubesi, ngitshala ngebhubesi. Lo baba ungcono lapha. Hayi, mara mhlawumbe bazomthola umngani wami. Uthe meqhamuka lapha ngazi ukuthi kwenzakaleni bengiqhaqhazela or kanjani angizazi kwaye mina. Hey, Mhlawumbe umshayile or something. kodwa baba uyambona ebusenze ukhohlakele. Yo, Hey, hayi ngeke. Molweni sanibona. Yebo. Ngiyamthwala Uphi umngani wami? Akushubila nje lapha ya. Sithi siyafika phela. Siyambuza ukuthi ukhona nosihle lapha. Hey. Nisagila nasi into abayithola eduze besijikela ngayo. Namanga guys. Namagundane ephuma emgodini. Bengathi yithi mfana. Hey bekushubile lapha. Yebo bingozi kodwa ngishila loba bingozi lo. Ingozi nengonye enza kancane lapha ya. Guys, Ibo ngathi nkanyamba. mhlawumbe umshayile or wenze something. Kuyenza ngoba simtholanga phela lapha ya. Uvela wasikhipa sesingena nje endlini. Hey. Esangweni nje besibanga. Hey guys, sokwenza njani umngani wami phela loya? Ekithe senze ipo. Uyifaka emlilweni ubhekile. Ngathi ngizoya mina. Ngizoya mina ngiyatshela. Usathanda kodwa impilo yakho? Ngiyayithanda Hayi guys. angiboni mungeke. Hey. Ungalingi yenze lo masofuna ukuphila lo mhlaba. Hayibo. Esinde ngokulambisa lapha. Ngiyahamba because ayikho into eniyenzile la. Ngizama nomngani wami guys. Imanga ngathi hlula amadoda lento uzowenzani? Hayi ngizobona phambili. Ha? Uyizame sibona. Hayi ngiyatshela. Ayithakeni kade nathi ngibuya amaphupho. Abawathola manje. Ngiyahamba ngiyobona umngani wami guys. Kahle. Selinhlanhla nje lapha. Kodwa nanoma kuthi namgqugquzela lo muntu uzofika limali lapha phambili uzokwenzakalani? Kodwa ngempela manje ngicabanga uzobuya kodwa. Ngeke asabe ngoba uxoshwe nini? Niyochaza emndenini wakhe. Simxoshanga thina Bethini? Uzambele mfethu kanti sizamile ukumbuza wangezwa ngithi. Mina ngibona kunjalo baba. Sizamile Hayi umbuzo. akusaphephile. kumele senze njani ngitshela Akusaphephile. Bemele nimkhuze ngoba niyazi kuyini. bonile ukuthi sizamile sihlulekile Sidlulekile. Ngicabanga ngokwanele baba. hayi angisazi ke hey bafethu mara kumele siye simsize bafethu ngiyabona ngishume kanjani lapha Ngathi nisho ngigijimisile sokwenzani lapha. Bekusubile lapha ya. Hayi. into lekushume ngayo mfethu Awufisi nokwazi ukwenzakalani. Ha? Ngangixoxeli mathathu kancane ngixoxeli. abaye bathi ngizokhuphela nje umgodi ngingene kuwona ngene kushume ngakhona hey Ngeke ngizosangana mina. Sengiyohlangana naye endleleni. Yebo isikhathi sithini? Ngizothi ey'ntweni zakhe. Hlangana naye endleleni eqale phansi. Ngiyahamba mina. Ngiyahamba mina. Hayi. ngiyabona ukuthi kangakanani nosithi angisamazi bafethu nimgcine nini kumbona Ndefuthi uqinisile yazi. Selokhu simgcine ngaleli sonto leliyani baba khona esesigijimisa phela yazi. Lazi kuweseka nesonto lonke ngeke esikoleni ngisho simfonela akatholakali. Hey. Yo guys, uthenga emzameni ngibona. Akatholakali. ngabe usizile ke lapho Akayiphendula ifoni. Guys, kwenzakalani? Mina ngizoya kuyomcheck-a umngani wami guys. Angeke kuhlela amaviki angaka ngazange esikolweni. Kanti awuzange uye ngaleli langa. Angiyanga bengisaba ngithi ngithiswe yini. Ingahleki. Imali futhi seyidlile. yazi bafethu ayihlekisi serious le ndaba bafethu Serious yazini Kodwa because mina ngithathe as like ijoke. Kube umngani wami kube khona oyi-1 olahlekile bengizothini. Kufanele ukuyombheka sike sizwe ukuthi kwenzakalani kahle kahle. Hey, asambeni esikolweni ngizomcheck after school. Sleepless Beats. Yini Job? Awusazi nasesikolweni kwenzakalani? Kunzima. Phela kufani nawe ukuthi ulove Job. Ayifani nawe ulova. Sasibona isidingo sokuthi ngisikhulule. Why? Why? Job khuluma nami ungasabi. Khuluma nami. Jomo ubaba mfethu. Baba wenzani? Babulala nami mfethu. Lala nawe. Hayibo yini lento ekhulunywa la? Yini lento ekhulunywa la? Wona ulala nomntanakho. Ukhuluma nawe lena? Wengani? Wemkamkaphi uzobe ukhuluma nalezo zinto la endlini? Umngani wami akasizi nasesikolweni.
Nala naye wona ufuna. Ngifuna ngizomcheck umngane wami. Ngabonga ke ngane yami ne. Ngoba le nyama athi nayo uthi kudala nayo ngidla lapha endlini sengikhathele ngayo. Usimphathele ebulawa namhlanje new fresh. Fresh meat. Baba ngiyacela. Ngicela yini? Ngicela umkhulula hamba umngane wami. So wamtshela ukuthi sekwenzakala la endlini. Ngixolisa baba. Wena wazi ke lokho kutshele khona kuzonziwa la. Kwenziwa kuphi? Mina ngifuna nami futhi. Baba ngiyacela. Wayala leyo. Baba ngiyacela. Angikhulule Baba makho. ngiyacela. Baba ngiyacela. wena qhubile. Baba ngiyacela. Abona simba la. Ngicela umkhetele baba. Baba ngizothini ngimake baba wena. Anto mtshela ukuthi ngenzani? Baba mthethe. Lokho ke wena ukutholayo ngizokunikeza naye. Wena, yeah. Thul. Baba. Yini mfowethu? Umngane wakho lento akadiyona kuwena ngithi sala naye. Mary. Baba. Mary vuka. Mary. Nguthi baba wenzeni? Mary vuka. Mina ngizothini Wenzakalena? Wenzani? Umenzeni umngane wami, umenzeni umngane wami. Awulanto uzombuza ngathi Umenzeni. ngiyenzelento akathi ngenza kwantu umlethile la. Ayingo, asimvuze. Yenzani ingubo? Siyalasale. Uyedla ubani? Mina. Ngitampasela umuntu. Awungeke baba, awungeke. Osisi. Ngitampasela umuntu. Tolo shashai. Ashashai. Fast. Hathi umngane wakho umletha lapha lesonzi. Awucaka funa umngane la. Ngiyenzelento engenza kuwena. Uyalandela. Baba uko right, kodwa uko right. Uzokhuluma lithule. Uyalandela. Sela wena. Ku. Kuka umngane wakho lo. Mina yasaba. Tshela ngathi afuna umngane la. Jabulile namhlanje. Asa. Yasinda futhi baba ngikwazi ukukuka. Yakuka sambe. Yasinda. Le nkinga usibe khona ngenxa yakho. Zonyenzela amanyala manje la. Zonitatazelela. Mama Akukazeli la. Mama kwagendawo la. Umngane wakho nyenzele into athi nyenza kuwe. La welandela uyala. Awuphumi la endlini. Uyazi le. Mary. Late siyakuka lento zela. Makele la. Kambe kitchen le uyenzela ukudla funa ukudla. Makele la. Letha mkuka sihamba. Phakamani. Yo mana bakaphakamani khona Sipho lana. Sipho cela usize Sipho. Usahleli. Ngitshela ngo ongaphakama lapho ulindele umuntu wakho lo. Mbalo umlethela. Wengane yami ukwazi ukuthi uba lesipindi ngoba namanje kuza wena. Cela phakama. Umsebenzi wami ngiqedile. La sokumsebenzi wakho nami sithu. Phakama. Wasiqhubela umuntu. Athi ngara. Iza ngasekhanda ukuze tokucabange kahle. Mbambe lapho umuzwe kahle. Ngiyasaba. Ndamngara, isabani umngara. Ba. Yeke zokuka bunzimeme. Kuka lo muntu sambe. Awambi. Abamba umngana kumthetho mthatha manje mlahla yime emlahlayo. Asu, mbambe. Azirotaba la. Anti bari jabuli. Asa. Pum. Sambe. Umngane wakho umtshele kona lapho ukuthi kona kwenzakalani. Anti balixoxa ngami la. Mary sizo lethe uyofika kunosipho. Asanga
ngisambona phela kuzoba imali. Yibo ndoda. Phela ngize ngiyamzama ucingweni ndoda ngimthole umuntu. Cabanga Mina ngibuya kubo ngokhuluma noma uma ukuthi azange ambone izolo. Hayibo. Kathi kwenze njani? Phela serious le ndaba. Afuthi akusithi encane bafethu. Hayi ngeke. Mhlawumbe kule serial killer nje la endaweni. Hayi uyabuka ama-movie. Ama-movie mawolelelani mabili amantombazana uqala wanyamalala uNosipho waya smart side lesikhathi sekumeri manje cabanga ngento ama-movie abekene eceleni madoda Hayi. serious le ndawo Ngathi uqinisile. Kodwa ngempela ke. ngike nababona nje belobe esikoleni labantu lapho Kakhulukazi umeli. cabanga ke Eh, izinto encane abantu bayakuphi lapha? ndela kumele sesikoleni nobuthi akaqhamuki kwenzekalani bafethu so kwenze njani manje Ngathi isimo vele sibucayi kangaleyo ndlela bafethu. kunzima bafethu kunzima ngempela kunzima ngempela ngazi besenze njani Kumele sithuleke abantu kwenzakalani kahle kahle kule ndaba le ngoba mina ngisa-understand bafethu. Ngeke kulahlekela amantombazana amabili ngesikhathi esisodwa. Cabanga nje. cha ungithi usakhulu nje ukuthi umama kameri bafethu akamazi ukuthi naye ukuphi mhlawumbe ngoba kazi umzali-ke yabo ngabe ngcono manje wayena umzalakazi Hayi. nithi ubuyile baba kaNosipho Ayijulile le ndaba. ubuyile baba kaNosipho angicabanga Kodwa ngempela. Impela. Mina kumele siye so-check-a bafethu kahle kahle. Ngibona kanjalo. Sibindi sakho ndoda. Hayi bafethu. ufuna simlandele nathi sinyamalale Hayi bafethu. Nathi kanje uphile khona lapha umuntu la. lo muntu uthe uyala phansi simbona sonke nje ukuthi lo muntu unjani uyingozi siyamsapha wena ufuna sibuyele kuye Uyakhumbula siphume kanjani? Uyakhumbula saphuma kanjani? Angikhohlwanga baba, angikhohlwanga. Ngikhumbula kahle siphume ngazashiya nento zami ngaphinde mfethu. Ufuna siphinde futhi? Hayi mfethu yazi mina ngikubona kwami mina la. Hayi siyakhona lapha. Sibindi sakho. ongcona siqalene esikoleni sibuye esikoleni bakwethu Ngoba ngoba kulate manje phela sibona sambeni iyaphi indlela le ngoba sihlala ngale. sengiphithene kakhulu awuphithanise ikhanda Oje ngizama ukuhamba la ave ngikhatshele. Ile nje ukubamba isithongwana nje sina. Hayibo. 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 Phela umere kabuyanga izolo. Hayibo. Ngicamba la ngabona umere emehlweni ingabe ingane yami kuwe. Hayibo. Hayibo. Ngezwa ngishuwa igazi. Ake ngizoyithola vele ngizophuma ngibheke phi. We Jehova. Ake ngisuke nomzimba nje ubuhlungu. Leminyaka nje sihambile ake ngihambe ngiyofuna lengane. Ngoba phela ingane ziye esikolweni singabe sisabuya. Akabuyanga izolo ngiyakhumbula. We. Ayihambe. Lokho uzongisiza nje lokho. Uthi ngabe nje ifuna. Ayihambe ngomfundo. Angazi nokuthi ngizophuma ngibhekile. Ngase ngiba nombono omubi nje ngale ngane yeba kithi. Sleepless Beats. Sizeni. Enani? Baba, Yini man?
ngisize baba. Siza ngani yini manje? Ubona ingubo ziphansi ma yini into enzayo la nje? Ulweni. Hlenza yini into ehlenzayo? Uyabona kanjani la yini le uphelezani into ephelezayo? Ngusisibhedlela. Sombatha ingubo ngofuna isibhedlela. Nyongo lokuphetela uzokuphuza amaphilisi uzophuza musi. Uzoba right musi. Awula gulayo wena. Nyongo la akuna into ezokusiza ngayo. Nyozo kuthela i-Green Park sasa. Amaphilisi ubone la maphilisi uzothenga uthini. Ukhulukhulana into okhulayo. Uzokuthela amaphilisi okusenza ubone. Letho khulayo uzoba right wena. Hey ndoda. Iyashisa manje. Iyashisa ndoda. Thank you. Yabona ngingcolele la ndle kusabe siqale phansi esithini girl red manje girl red. Yeke phela sithini. Sakhe sizwe news okhulumayo uSondiya Buthelezi ngehora lesikhombisa. Eziphuthumayo kutholakala intombazane elinganiselwa eminyakeni eyi-16 ishonile imbozwe ngengubo endaweni yaseKalfontein Extension 2 ngaphansi kwebridge. Igqoke umfanisano wesikole sesakhe sizwe school. Hayi yabona badlala kanjani labantu? Ima ebridge ladlula khona masesikoleni. Mase isikole sethu mfethu. Hayi bondoti. Nosihle mfethu. Ange mhlawumbe uMary. Nomera kabeyanga ngone. Akabuya mhlawumbe uMary. Mina ngihambe baphela. Hayi kodwa Samba mina uyabona Phuma phuma. Hey sobe sivale la. Hey, iyangixaka-ke le ngane sengiyifune ngayifuni. Le ngane izola ibuyanga. Namhlanje usuku lonke le ngane ayiveli. Jerov. Wethemba we. Ma. Themba. Ma. Wasabele juzana uqhamuka. Ayingangafani. Themba uye bazi bangani bakasisi wakho. Bahlala. Bahlala ngiyakhoda ngazi noSihle, khabe noSihle. UnoSihle yazi. Ihlala khona konoSihle. Ngicela ugijime konoSihle ufuna isisi wakho. Ngicela ngifuna manje. Sashaya isikhathi ngeke ngilaleli indaba. Asiyami. Ngimamele nje indaba. Siyanibingelela kuSakhe Sizwe FM. Ezindabeni zethu zeSakhe Sizwe News okhulumayo uSondiya Buthelezi ngehora lesikhombisa. Eziphuthumayo kutholakala intombazane elinganiselwa eminyakeni eyi-16 ishonile imbozwe ngengubo endaweni yaseKalfontein Extension 2 ngaphansi kwebridge. Mama, Mavuga. Alanisizeni. Mama Vuga. Mama. Mama. We mama. Mama. Mama Vuga. Eh, Matita. Aye. Nyapi. Sawa. Endo asenga sokubingelelana samese bridge. Uza njani? Samese bridge. Hayi, awulaleli indaba. Awulaleli indaba. Umuntu obodile la ndoda ebridge. Kaka safiki na ibridge labathi kunenkinga khona evele khona. Hayi bo asambeni phela. Siyobona lo bridge le yakhulunywa ngayo asambeni. Ngiyacabanga ukuthi yela. Asiphuthuma isabelo siyobheka. Singathena lo bridge.
Manzi bafethu. Manzi. Yini manje? Ngifuna amanzi. So, ngifuna amanzi. Yini? Ngifuna amanzi noma umuzi. Intenzele nje manje. Kahle. Hayi bafethu ngiyasiza. Phela iGPV le bafethu angeke ngivume. Yazini mina ngikhinyeka ukuthi mfethu lo muntu ombulalile umngane wami omkhulu mfethu ngikhohle nje. Yazini especially umuntu wakhe ekhala kanjani. Mina ngithanda umuntu esifazana omdala akhala kahle. Kumele abantu esifazane ningane konke mfethu ubulala ingane. Yazini kuyimanje losidla simazi umnosihle. Ayibuzi le. Mhlambe naye. Yazini bafethu ngicabangani. Sande ingane zesikole siyele Barikhuthe bahlangane nje sibe baningi ashiso lo sathana. Hayi ashiso lo. Asikhole phela thina. Bafethu njani bafethu yazini bafethu nginenkinga la bafethu yazini khona umuntu ohlezi azenzela la ekhaya ngiyavuma le mpilo le ihlukumeza ushaya umuntu esifazane uyazenzela amaphoyisa abanandaba naye futhi yazini mina ngiyithandi le yazini and futhi kufa umngane wami omkhulu angimthanda ngesizwe mnyonke yazini angiyivumi le ndaba le yazini bafethu mina yazini ngicabangani mina ngithi asishoneni kuwe mara yazini angazizwa ukuthi yazini ufuna ukujika manje akasho Sakhala bafethu. Emesejini bafethu. Sikhale bafethu. Hayi bambala. Eh, bambala wena. Bambala. Yazini. Mina ubona kwami bafethu. Hayi sikhale. Asikhale bafethu. Dio mama dio.
Party ngama-rapist, party. Party ngama-rapist, party. Makashe. Party ngabadlanguli. Party ngabadlanguli. Party ngaye. Party. Makashe. Yes. Stop women abuse. Yes. Stop the abuse. Yes. Stop children abuse. Yes. Let us protect our children. Yes. Stop GBV. Yes. Rise up to that. Yes. We need the true fathers. Yes. No, Sihle. No. Asihle. Right? Hayi siyaphila yazi. Yes. Fika mina indaba zomnanda ngithi. Lalela kufanele sisifike kude. Phathele i-statement. Yazi emnandi ukuthi uphase 5 oyifuni. O7 kodwa sekuyileyo mathi ke ne. Okay kodwa sikho la but buka labo 7 buka nje. O7 abakho. Cabanga. Heyibo. Into ejabulisayo ngalokho. Ngo7 abangakazi ukuthi uyakude kanjani ngempilo. Ngoba ziningi ikola msho zokufunda. Sekuyimath leyo ke phela. Sizana, anginabazali, umama ungilahlile, baba mufile, ngisele nesisu somuntu benginyukubeza ngihlukumeza. Ungacabanga konke lokho Nosihle. Adlule lapho, dlula kulezo zinto, khohlwa nje lezo zinto Nosihle. Ngizodlula kanjani? Buka. Nayinto, impilo yami, imile impilo yami ngalento. Asicabange kanje lento, asicabanga kanje. Yazi iningi kanjani umphefumulo osuyisizile. Ngaphandle kokuthi usudlule into eziningi. Siphasile sonke lapha kade usize esikoleni. Okay ke khona ke lokho umerushiyile isiso sikhona nani. Kodwa ithi impilo yimi. Impilo yini? Iyaqhubeka impilo, siyaqhubeka siyaphambili. Kwazi ba mhlawumbe uzolandela uma uya ngale ku-America wawena. Icabanga kanjalo impilo ungakhohlwa. Ungacabanga lento eyenzekile esiphelile izinto. Sinezinye ifundo engazibhalanga. Ngizoba kanjani lento engifuna ukuba udokotela ngaphandle kwemaths? Usangaqala phansi. Unawo unyaka, uyabona unyaka soqala, uyahamba uyo-upgrade, wenza izinto ezimnandi. Ngoba buka lobo 7 lapha, futhi ungathola nebhazari. Funde kamnandi nje. Understand ukuthi anginabazali. Ubani uzobe sponsorisha ifunda kwami? Ubani uzobe ngisiza ngayo yonke lento le? Ngikhona mina ngizolanda nabangani bami. Sifuna abantu abazokusiza. Sifuna abantu abazokulekelela, sizokulekelela. Songena ku-internet cafe ngalobo 5 rand lawo esibathola khona. Sihlanganise. Amabhazari akhona agcwele umhlaba wonke. Akusafuneki ukuthi sicabange into zakudala. Siyadlula, sibheke o7 abo5. Azangazi ukuthi komuntu ophasa 7 abo5 kanje. Nosihle ngicobukela lento le ungitshela ukuthi ukupho kumbi la. Ayikho into ehembi lana. Zamekile kona kufani kuzamekile kodwa. Akuzamekile. Perfect. Engijabulisayo ungibonayo emehlweni ami ayikho into engijabulisayo impilo yami iphelile impilo yami mfethu. Nosihle akufuneki uzucabanga lokho nje. Njoba ngisho asikhohlwi lokho. Ukuzibulala nje ufuna ukuzibulala. Nayo inkinga. Uma usuzibulala thina abangani bakho soza kanjani? Kube sekunjani kuthina? Uyazi ukuhlala nepeni ukuthi umngani wakho wafa ngenxa yakho. Ebulawa ngumzali wakhe. Yazi ufuna kanjani lo peni leyo? Umama kaMary ngizombhekela ubani? Sisuma yena into wrong le. Ukuthi uzocabanga ukuthi uMary wahamba ngenxa yakho akunjalo nje. Sisuma uzondo wenza into ayenza. Futhi angikhona ukuthi ngelibiza leka. Kodwa wayenza into ayenza. Walungiswa kwayena wabanjwa kwenziwa konke. Angizophelele indaba yakhe. Umuntu ecabanga manje, ifundo ezimnandi. Uyeza uboy emhlabeni. Futhi azibani uboy? Haw. Ungadini, yazi ba uboy. Uphethe okuhle. Uphathele okuhle kodwa. Number 7. Yes ukhona but number 7. Impilo yaphambili iyaqhubeka. Uma ukuthi kanjani ukuze soba right. Uma sefike lo boy emhlabeni, uma uzomthatha. Ngoba vele nje sibabili kuphela kuma uyazi ukuthi nginomfowethu lapha. So kubo yena wesithathu simkhulise nawe ufike uzombona uboy ingane yakho vele hamba uyofunda the next thing thola imali America enjoy impilo. Yes ngifuna lokho sikhohle izinto ezenzakala ziyaphela namhlanje ngithi siyavumelana. Yeah. T-boy. I'm unbroken. I'm unshaken. I'm a warrior. I'm awakened.
I've been through the storm and I made it through the night. I'm unbroken and I'm shining with all my light. I'm unbroken, I'm unshaken. I'm a warrior, I'm awakened. I've been through the storm and I've made it through the night. I'm unbroken and I'm shining with all my light. I'm unbroken, I'm unshaken. I'm a warrior, I'm awakened. I've been through the storm and I made it through the night. I'm unbroken, I'm unshaken. I've been walking through the darkness, trying to find my way through the shadows and the silence. I've been searching for a brighter day. I've been chasing the ghost of my pattern to make them fade, but they keep on hunting me like a relentless stabbing shit. I've been trying to find my purpose, my reason for being him. I've been searching for a light to guide me to my deepest fear. I've been reaching out for help, trying to find a hand to hold. I've been crying out for mercy, trying to find the hardest spot. I've been through the fire and the rain. I've been broken, I've been bruised. I'm still standing, I'm still breathing, I'm still alive, I'm still moving. I've been through the depths of my soul. I've been through the darkest night, but I found the spark within me. Hell, the charging of pride. Yeah, I got nothing to lose, I cannot be broke, I'm bound to win. Fuck all the hate, I keep making hits. They can't as far from where I came. Got it for good or bad, and I'm tired of waiting. I got it different, I got the best. I'm a real cat, I'm a chic cat. I'm a warrior, I'm a weak cat. I've been dressing, sleep at night. I'm from the stars, I'm still in the shadows. Yeah, I'm a sign, I keep on fighting. As long as I'm living, I keep grinding. Might be a last piece of true crush, might be a savage, who knows? I stay in my lane, stay focused, you got it back. Nigga, you better do something, I ain't different with none of these niggas. S-E-S-E-S-E